Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu kubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga ke siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu namhlanje ukusipha usuku nesikhathi ukuba sihlanganise amakhanda, sihlanganise amehlo, sikwazi ukubukisana izwi lakhe namhlanje. Ngiyamthanda uNkulunkulu wethu muhle ngendlela emangalisayo. Kwangathi ke kungaba yilona loyo angaqila ezweni likaNkulunkulu. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngiyacela abantu bakwaMashu bangithumelela ama-messages athi umuntu uJesu Kristu inkosi. Ngihlala kwaMashu kwisection ethize. Ungakhulumi ubhale. Ngiyacela ubhale ungakhulumi. Uzisho igama nesibongo. Ngindaba ngithi zisho igama nesibongo nginakho la. Kodwa uzothola ukuthi ngesathi ufakwe egroupini kwashiwo into mhlawumbe ongayithandi noma ongayijwayele noma yena akakwazi ngayo wena kanti ubuthanda ukuqhamuka ngelinye igama. Ngiyalazi elikhona libhaliwe. Ngiwusibanibani uJesu Kristu inkosi mawuqala nje. Ngingusibanibani wakwabane. Ngihlala kwaMashu kwadima kunodi noma whatever. Phela nje into engicelayo yileyo. Ngiyacela abantu bakwaMashu bangithinte bazichaze uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bonke nje abasekhaya lezwi, bonke nje abawuzwayo lo mlayezo bekwaMashu besegroupini. Ngiyacela benze kanjalo. Ngiyacela ke sigoqe sikhuleke siye ezweni lenkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ukuthandwa, siyabonga ukuthobeka phambi kwesandla sakho esinamandla, phambi kwesandla sakho esinengalelo oliweyo, phansi kwesandla sakho esakhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Nathi siphumile endaweni ebesibhajwe kuzo uSathane ngenxa yalesi sandla. Sibonga umusa wakho, sibonga uthando lwakho. Kakhulu wasenzela imfihlakalo enkulu yezulu eyinkosi yethu Jesu Kristu ukuba sibuyisane nawe Baba wethu osezulwini ngaye. Siyabonga kakhulu. Sibonga umoya ongcwele ukuyena osiphilisayo, osinxuselayo, umoya ongcwele ohlezi kule mizimba yethu ongavumi ukuba le mizimba ibe buthaka ngoba yena unamandla, ungamandla kaNkulunkulu. Wavusa inkosi uJesu Kristu kwabafileyo. Nathi siyavuswa ekufeni kwethu kwezono ngaye lo moya ongcwele. Siyacela ke uNkulunkulu wethu bekanye nathi, khulekela abasemkhosini eminingi ehlukeneyo, phendula imikhuleko yabo. Khulekela abaneyinkinga, ngiyacela Nkosi uzixazulule. Kukhona konke Nkosi, khaya lezwi, malizizwe livikelekile, protection oyibekile phezu kwekhaya lezwi naphezu kwentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyibona, siyithokozela. Qhubeka Nkosi usigade usibiyele. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, muhle, uyasithanda. Ngiyacela ukuthi siyezweni lenkosi elumgogodla walenkonzo zethu phakathi nensuku abasePhilippians chapter 2 verse 9 kuya ku verse 11. Kufundeka ke kanje. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabase
ezulwini nawo basemhlabeni nawo bangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise, kuNkulunkulu uBaba. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Yazi ukuthi ngiyafisa ke sihlehle ngelinye ilanga sibuka ukuthi kuze kukhulunywe kanje from verse 9 kwakukade kuthweni emavesini angenhla. Siwabukisane nje. Ungayo nawe uthola ithuba wafunde, kodwa ke sizokubuka ngelinye ilanga sihola umoya kaNkulunkulu ambule lokho afisa ukwambula, ukuthi aze kuthiwe nje uNkulunkulu umnike igama eliphezulu wonke bekade kuthiweni kulamavesi angenhla. Hayike ngiyabonga. Izolo sigcine sikhuluma ngabampofu. Ngiyafisa siqhume le ndaba. Besikhuluma ngezaga 22 uverse 9 noverse 16. Othi uverse 9, oneso elimnene uyakubusiswa ngokuba uyapha umpofu okwesinkwa sakhe. Lana sibuka ukuthi umuntu uyadlula ekuthenini abemnene yena ngokwakhe kuze kube yiso elibamnene. Yazi iso liyexoxa indaba. Lixoxa enkulu kabi indaba iso nje lilodwa. Iso noma ubuso buyiwindi lenhliziyo. Ebusweni sibona inhliziyo yomuntu. Xolo, ebusweni sibona inhliziyo yomuntu. Ukuthi umuntu uthukuthele, umuntu weneme, umuntu ujabhile. Sikubona ebusweni, kakhulu emehlweni. Amehlo isimangaliso leso. Ukhulumile uJesu wathi umehlo lakho limnyama nomzimba wakho umnyama. Umehlo lakho likhanya nomzimba wakho uyakhanya. Sekukhulunywa ngomzimba kamoya. So inkulu indaba lapho. Lithi-ke lelizwe oneso elimnene uyakubusiswa. Kukhona ukuthi iso lakho likukhombisa umuntu odabukisayo, odabukile, ohluphekayo. Yiso elimnene lelo. Uthi uyazama ukuresista, uthola ukuthi isolibonile. Isandla sakho sinqaba kuye ephaketheni kuwallet, ukhipha imali noma ukudla umthengele, sifuna ukunqaba kodwa uthola ukuthi iso limnene, libonile. Uma uqhubeka uba nenkani ungalali ebusuku ngoba iso libonile, limnene. Umuzwe ekhuluma ekhala lo muntu engakaze akhuluma vula umlomo wakhe ngoba iso libonile, limnene. Linjani iso lakho? Yilo leliso phela eligangayo liqhamatha umuntu ubana ngemphiwe ngoba umthemo umbheka wamclassify wambeka ezingeni elithize. Yilo leliso elibhedayo elithi wena uyona itype yami. Ubona abantu babukela phansi uzibona ungcono. Yilo leliso. So ke zithi izaga oneso elimnene uyakubusiswa. Linjani elakhiso? Ngokuba uyapha umpofu okwesinkwa sakhe. Sasesiya kuverse 16. Ocindezela umpofu ukuba azandisele nophayo isicebi bayakuba ngabokuswela kuphela. Uma upha isicebi uyoba ngokuswela. Isimanga lesi. Khona abantu okungafanele sibaphe ngoba bacebile, ngoba bazokudonsela ukweswela, ukunikela kuma-altar wrong. Sefanele sibuka abantu manje ukuthi before ngimuphi ubani ucebile noma akacebile. Cha, lalela umoya ongcwele, mlalele wenze lokho okusho umoya ongcwele, ngoba ngaceba umuntu emehlweni akho kanti akanalo ngisho isenti, akanalo nje ngoba unikelile. Unikelile. uNkulunkulu sefuna ukusebenzisa wena ukwenza izwi lakhe ukuthi otshele kuJehova uyakubusela umsebenzi wakhe. Wena bese uyambheka ukuthi hey iBhayibheli lithe ophocebileyo unjani uyoswela. Ngeke ngimuphe usibani ucebile umbuka nje kanti cha akanalutho
ngoba upha abampofu. Ukuthathile nalokho abenakho wapha. Wasonga izandla wathi uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu wayesetshela wena uzibona umpofu ongelutho. Wathi thatha 100 rand wakho unike usibanibani. Kanti lo sibanibani akanawo 10 cent ephaketheni ngoba uphila abampofu. So ngama magama asisujaja ngamehlo ukuthi usibanibani umpofu noma weswele noma ucebile, njengoba kuthiwa nophayo isicebi uyobuba ngokuswela. Musubajaja ngamehlo, lalela umoya kaNkulunkulu ukuthi uthini. Uma ungenaye kumoya kaNkulunkulu usenkingeni. Udinga ukulungisa indaba yakho noNkulunkulu ngoba akahlala umoya kaNkulunkulu endaweni engcwele. Ngiyafuna ukudlula kuleli gama lokuthi ocindezela umpofu kuba zandisele nophayo isicebi bayoba ngabokuswela. Lokho ke kucacile. Ucindezela nje umuntu ompofu ngoba ufuna kuze kuwe. Yoba ufuna kuze kuwe uyoswela. Yazi abanye bayaswela bazi baswelisa yini ngani bacindezela izingane esikoleni. Bayicindezela izingane zimpofu. Wadla ukudla kwengane, wadla umphako wengane ngenkani. Uzongena kuliphezulu. Wadla umphako wengane ngenkani. Unemali wena ukuthi umphaka uphethe. Namhlanje ucindezelekile. Namhlanje uyeswela kanti into wayenze kunganeni bakho. Uthini kuJesu? Ake sibheke ukuthi uthini. Thini Inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Luka chapter 14 siqala ku verse 12. Luka chapter 14 verse 12. Ufuna ungilalele kahle. Wathi uJesu wayemenyiwe la. Wathi nakomemileyo, uma wenza isidlo sasemini noma sakusihlwa, ungabizi abahlobo bakho nabafowenu nomndeni wakho nabakhelwane bakho abacebileyo. Funa nabo babuye bakumeme kube khona ukwenanana. Awuyilalele kahle lento. Ngiyacela ngiboleka indlebe yakho. Uma uzivulele wena Luka 14 siqala ku verse 12. Wathi nakomemileyo, uma wenza isidlo sasemini noma sakusihlwa, ungabiza abahlobo bakho abacebile. Ungabizi nje abahlobo bakho abacebile. Bayabalwa labahlobo. Abafowenu, umndeni wakho, omakhelwana. Uma nje becebile ungababizi. Ungabamemi ngoba kuzoba khona ukwenanana. Uthi verse 13, kepha uma wenza isidlo, mema abampofu, mema izinyonga, mema izimpumputhe. Uyakubusiswa ke ngokuba bangekwenanisele, uyakwenanisele kuvukeni kwabafileyo. So ngamagama uma wenza iphathi, wenza idili, ubonke uNkulunkulu ngandlela thize, ungazimemi igwile ngoba zizothi hawu yazi usibanibani wasimema kuukuthi. Awuthi nami ngimeme ngoba sengenza ukuthi. Ngesikhathi esho njalo sekuvalela isibusiso ezulwini. Sivaliwe thaqa. Sivalela ukuthini ngoba useyakumema, hayi ngoba ethanda kodwa ngoba ekwenanisela ngoba wena wammema. Kodwa uma umema umpofu akakwazi uku-afford iphathi, akakwazi ukuvele osesikhaleni. So ngeke akumeme ngoba kanakho lithi iBhayibheli uyonikezwe ezulwini. Khumbula siphuma kuleli verse elithi ungamuphi ocebileyo uyoswela. Ngakho ke ukumema ukusewukumupha. Khona abantu abazama ukugrisa ngamaphathi, bagrisa ngokudla. Khona into ayithiza ayifunayo uyadiza. Abiza iphathi amema usibanibani. Kusasa usevukele office yakhe ufuna usizo ngoba kade emmemile. So uyambribe, sibribe ngokumema, ungabribe. Ungafuni uzenzela into ethize. Uma wake wakwenza phenduka. Usivume isono sakho. Ngoba uNkulunkulu akafuni kube nokwenanana. Angithi kuseyikho lokho. Uthi umuntu uzomenzela ukuthize ngoba ufuna ithenda wena. Yebona lonto.
umuntu uzompha ipresent ethize kuze nakunikeze okuthize. Akuhambi kanjalo kwaNkulunkulu. Akayifuni leyo nto. Uthi uzoswela ngenxa yesenzo sakho. Akumangalisa uhlupheka nje. Akumangalisa unenkinga nje ngoba wabribe ngesimali oyiphiwe uNkulunkulu, ngesipho siphiwe wabribe ukuze uthole okunye. Ewe bathunzi bantu yalivala izulu. Kanti cha lesi sikhathi elivula yali-unpack, yalivula ukuthi wazi ukuthi mangenza lokhu angiye ezulwini, mangenza lokhu ngiya ezulwini. Musufuna ukugqama, musufuna ukubukwa, musukwenza izinto ngoba ufuna ukubonakala ukuthi ubani. Kuzokusizana ukuzuza izwe lonke kodwa ulahlekele ukuphila kwakho. Kuzokusizana mntaka baba, zidele thabatha isiphambano sakho ulandela uJesu. Kuzokusiza lokho. Angiphinde ngifunde bese siyakhuleka isikhathi sesinje. Luka chapter 14 verse 12 to 14. Wathina kommemileyo, uma wenza isidlo sasemini noma esakusihlwa, ungabiza abahlobo bakho, nabafowenu, nomndeni wakho, nabakhelwane bakho abacebileyo. Funa nabo babuye bakumeme kube khona ukwenanana. Verse 13. Kepha uma wenza isidlo, mema abampofu, izinyonga nezimpumputhe. Verse 14. Uyakubusiswa-ke ngokuba bangekwenanisele, uyakweniselwa ekuvukeni kwabafileyo. Sembonga uNkulunkulu. Ngikuphinde ngikhumbuze abakwaMashu, ngiyacela bangithinte ngoWhatsApp, ungakhulumi, thumela imessage ebhaliwe uzisho ukuthi ubani wakwabani, uhlala kwaMashu kuyiphi section. Mawenze njalo nje uNkulunkulu ukubusisa. uJesu KRISTU inkosi. Masikhuleke. Babe egameni lenkosi yethu uJesu ephilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngisondela kuwena ngalesi sikhathi. Ngiyacela Nkosi ukuba ukhazimulise igama lakho. Siyabonga izwi lakho, sisize silenze. Busisake wonke umuntu olalele, alizwe, alenze, azi ukuthi usenomahlulelayo kuyizwi lakho njengoba ushilo ngokukaJohane chapter 12 verse 48. uJesu KRISTU uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele ubawunzi bantu valelisayo uthi uJesu KRISTU inkosi.